ngikwamukele kuhambo la Jenny ekuyiplatform lesibheka khona ke uhambo lomuntu ngamunye ngiyazi ukuthi uyazibuza ukuthi sonke lesikhathi besikuphi ngoba the last episode esayenza uma ngicabanga it was last year, so unyaka soyophela, then we are coming back with another episode yohambo la Jenny. Igama ke usithembiso isibongo usibisi njengoba wazi ke ukuthi la kuhamba no Jenny siba nabantu abahlukene abasuke besixoxela ke ngempilo yabo ukuthi ke baze bafike le bekhona bafike kanjani. Ngikukhumbuzeke uma ukuthi nawe unodaba nawe khona ufisa ukuthi ke ukusho noma uxoxe uyakwazi ukuthi usithinte lapha ke ku 0614017076 0614017076 iyona number esitholakala kuyona, okanye ke usithumelele i-email ku media@gmail.com. Ngaleke ukupholisa amaseko asingene ke kwisambili sethu sanamhlanje. Intokazi ke nje ezoke isixoxele ngohambo lawo. Khumbula ke ngikukhumbuza ukuthi indaba yohambo ayiyi ngeminyaka. Khona abantu othola ukuthi baseneminyaka emincane but uhambo labo selulude. Ake sizwe ukuthi intokazi yona ke le olwayo uhambo lunjani. Nkosazana? Yebo. Kuyaphilela? Siyaphila singezwa mina. Konke kuhamba kahle. Nje. Ake nathi ke sizomqemane njengoba uyibonela nje. Abese singapholisa amaseko nje basenke ngasha siqala emuva ekutheni unomfundo ongakamkhizi. Yazi khona umbuzo engawuthandi. Bonke abantu aba-interviewer abantu kube bebuza umbuzo ukuthi konje unomfundo wakamkhizi ubani? Kusefanele uphendule kanjani lo mbuzo la? Ngiqondi kahle nami ngiqondi kahle. Unomfundo wamkhizi ubani? Then impendulo bese yafika athi hayi unomfundo wakamkhizi. Then kodwa ke awusilandise kafushane ukuthi uma kukhulunywa ngonomfundo wakamkhizi kusuke kukhulunywa ngobani ke? Oh, okay. Ngibonga ithuba onginika lona namhlanje. Igama ngiphinde ngizazise ngunomfundo isibongo wakamkhizi. Ngineminyaka ewu24. Hlala kaNdengezi. U24 lo bhalwa ngo2 bese kufaka u4 ngapha. Yes. Ngazalwa ngo2002, 25 ku-August. Oh, okay. So ngingengande nje kakhulu asekuningi sengikwenzile nasengikhambile, but then ngifunde eNdengetho ngo2020 eNdengetho kaNdengezi. Yes. Ngesikhathi seCovid. Ngiyahlasela kanzima kabi iCovid. Saba no like 2 months wonke singayi esikoleni nje kukubi. So saphasa ke lapho kanzima. You were doing matric at those Yes, I was doing matric. Okay, before sifike lapho ke ku matric, I want us to go back kafushane nje. Uthi uzalelwe kaNdengezi. Yes, wakhulela kaNdengezi. Yes. How was life growing up elokishini la kaNdengezi? Into engingayisho nje iyonke into iya ngokuthi wena ufunani, wenzani, uyapi. That's all. Alikho ilokishi engeke uze kuhlaleke kulona, alikho ilokishi engahlaleki kulona. Imaphi lama memories onawo uthi ucabanga ngesikhathi ukhula lapha kaNdengezi afike kuqala emqondweni? Because khona le ngifuna siye khona, ngifuna siyilandele lento ekusuke ekukhuleni kwakho as a child. Ukuthi yini lobufisa, yini lobufuna ukuyenza, so yini futhi eyayiholela ekutheni uze ufise ukuthi ngelinye ilanga ufinyelele lapho kuleyo nto. Okay. Ngingaqala siyibheke le mic, siyibheke. Okay. Ngingaqala phi indaba yami? Kukona konke ekukhuleni kwami konke bengumuntu othanda ukwenza izinto zezandla. Even ekhaya sikhula whenever kunama projects cause ngiqale eBhongo ukufunda. Okay. Ngiqala ngeNdengetho ngiqale eBhongo. So kukona konke nje bengithanda umsebenzi wezandla. Into enziwa ngezandla, even craft work esikoleni, kwenziwa izindlu, kwenziwa imoto. I loved into yezandla. Ngalesikhathi sena ibisenziwa craft work? Yes, even namanje senziwa. Senziwa? Yes. Ekade ngagcina indaba zezikole ngoba ngiyakhumbula thina ngale yaminyaka ke le sasiyithenga. Yayenziwa kodwa ikole ke ngoba sasingaphiwe sasihamba nje socela khona umama babethunga umata sicela usithungele umata sihambe sithola ama marks. So nina beniyifunda nje niyenze baba? Siyenza sifunda. Wow, kusho yabona le ndaba yokulalela abantu uma begxeka bahlala begxeka education system yethu kuthiwa kufundwa lutho eSouth Africa. That is why ama foreigners athi mefika lana afika athatha imisebenzi ngoba wona afunda lezi zinto. Kusho ukuthi ayikho le nto le. Mengingabhekisa lapho kulelo side lakho ukhuluma ngalo, ngingathi yebo baqinisile. Ayikho into efundwa eSouth Africa kangako, just because leyo nto le craft work kwenziwa lezo zindlu lezo ngaleso sikhathi
moqhubeka emabangeni aphezulu ihamba ithi ukutenga whereas le emazweni bafundiswa konke from foundation mawuphuma mawena mawuthanda ukwakha uyagxile kwakheni isitini usibeke mawusibeka ususu usibeke mawuthanda ukushisela uyashisela nje konke uqede nje ngakubala kube kuningi thina la eSouth Africa angikholelwa ukuthi ngangabona esikoleni kushiselwa angikhumbuli okusho ukuthi sisaselele emuva kakhulu sisaselele emuva too much kakhulu if bengaqinisa kuleyo ndawo ngicabanga ukuthi nentsha okuningi ngingancipha okay awuthi-ke ngikuvalele ekhoneni ke manje sisekulokho esikhuluma ngakho kune campaign ekhona njengamanje ye March and March la kukhulunywa khona ukuthi ke ama illegal foreigners ake ahambe ke kuvuleleka imisebenzi kubantu bala uma sibheka lento oqeda ukisho njengamanje ukuthi i-education system yethu isalekha when it comes to ukufundisa abantu amakhono. Do you think it's a wise move ukuthi bahambe labantu singakabi nawo lama skills noma bahambe bese sala sewafunda? Into engingayisho apart from mina anginankinga nabo ngibathanda ukudlula cause ngila ngikhona ngifundiswe yiba ama foreigners. Okay. I went to school ngiyofunda ku West Street eMzansi School of Welding ngiyowenza welding yami. Ngayifunda welding ngayifunda but then esikoleni into beyenziwa bekufundiswa ukushisela into engangomunwe everyday. Ukusika insimbi angikwazi. Ukuyishisela insimbi angiyazi. La ithengwa khona insimbi angikwazi. So ngabuyela emuva ngahlangana noJoe Moyo e-shopping center. Shopping center Kandengezi? Yes, Kandengezi shopping center endala. Who is uJoe Moyo? Angizwanga? Ubani uJoe Moyo? uJoe Moyo is a foreign guy from Zimbabwe. Okay. Yeah. So ngahlala naye phansi emlungu ninjani siyaphila. Ngisacela ungisize ungifundise ukushisela. What no problem. Wangifundisa free of charge. Ngidla khona, ngifunda khona, ngiholelwa khona. Even license yami it was 6,000 rand. Ngayiqeda khona ngihola ama 20 rand, ama 30 rand, ama 100 rand ngiwahlanganisa ngayikhipha license. Ujoe manje? Usahambile usayikubo ngenxa yeMarch and March. Joe, wherever uma ukuthi usibukeleke indoda lo khona umtshele ukuthi nethintana. Yes. Umtshele ukuthi sithe Joe big up kuwena ndoda uma ukuthi kuyenzeka ukuthi uyabuya sokwamukela ngezandla ezimhlophe because lento eyisho iveza kona ukuthi akusibo bonke who are bad. No. Khona ba right. Yes. No siyabonga kuJoe siyabonga nakulabo ba right abantu abalungisa amaphepha ke babe la ngendlela efanele ungabi lana kanti ulana ngendlela engekho right. Big up to uJoe. Okay, siqhubeka kusichaza ke uhambo lakho noJoe. Yeah. Kusho ukuthi uJoe waba isikole okudlula isikole ofunde kusona. Yes. Laphayana akukuningi okufundwayo. Kukona ukuthi bayakubeka esigabeni soku bayakucathulisa mayelana nokushisela. Okuningi uyawufunda ephi la usuku usebenza khona uma ukuthi ubenenhlanhla washesha wasebenza uyawucathuliswe kakhulu kephi la usebenza khona. Kodwa as for mina ngicathuliswe kakhulu uyena uJoe. Yeah nje certificate nginaso impela but then konke okunye ngikuthole kuyena uJoe engicathulisa kuthengeni insimbi ukuthi ithengwa kanjani kusebenzwa kanjani kushiselwa kanjani nje konke ngabe ngiqamba amanga ngifunde kuye. Imake nomfundo ngifuna sibhekele na ke manje leyo ukuthi ngiyase sambe phambili kancane ngifuna sibuyele emuva. Nangu ke wena ula esikoleni uthanda umsebenzi wezandla craft work ugudi kuyona ngicabange kanjalo ukuthi ugudi ku craft work. So was it a dream lakho semncane ukuthi nanku umkhakha ufuna ukuhamba noma khona le kwajika khona endleleni because kwesinye isikhathi sike sithi uma sikhula ngikhumbula thina sikhulu ukuthi kuboma kubuza ukuthi ufuna ukuba yini uma siqedile noma somdala sonke sasijwayele ukuthi ufuna ukuba udokotela ufuna ukuba uthisha ufuna ukuba yini because those are the careers aye phambi kwethu ngaphandle ke koxoli oxoli basebehlakaniphile ngiyakhumbula ukuthi yena wayifunela nje ukuba unkosikazi weginza mhlawumbe liseza ke nakuyena lelo thuba lelo so kwakuvele kuyiphupho. No. Kwangesele iphupho? Yes. Ikupho kwakuyiphupho? Iphupho lami ngikhumbula even my mother wayesakhona ngangihleli ngithi I wanna do a diesel mechanics. Ngangithanda ukukhanda izimoto so much. Yabona ke
generation gap iyavela ke la manje ngikhumbula ukuthi sasiyazi leyo nto thina kade zayikhathi zethu khona ekuthiwa i-diesel mechanics so ayichaze kancane ukukhanda imoto ondlelani not imoto specific but ukukhanda ama-truck kunomehluko khona ukukhanda imoto khona ukukhanda ukukhanda imoto njengosibula ekhoneni ngemuva yes mina ngangithanda ukukhanda ama-truck not imoto kusukela phi yini edala ukuthi ube naleyo nto leyo mhlawumbe khona wayekhanda ekhaya engekho owayekhanda ekhaya but then ngikhule ngumntwana othanda imoto ngisho ngithi there is something eyaba wrong ngami ekuzalweni kwami nginobulili bomuntu besifazane yonke into ngiyenza njengomuntu wesifazane but then angazi kuye kujikephi somewhere somehow ngiyathanda kakhulu izinto zabantu besilisa athi ngibuze lo mbuzo ne-right ngawuphendula okay ilungelo lakho u-straight yes straight nginayo nengane nje kuphelele okay bengifuna ukuzwa lapho kuphelele ngoba ngisho ukuthi konke ngikwenza njengomuntu wesifazane but khona la kuye kuhambe khona ngigcine sengasazithanda ezinye izinto zabantu besifazane ngithanda kakhulu izinto zabantu besilisa njengasemisebenzini if mina ungangifaka e-office ukuthi angihambe ngosebenze e-office ngaxoshwa ekuseni ngingazela ngilale ngixoshwe mina ngithanda into ezoxukuza umqondo into ezosebenzisa kanzima into ezongenza ukuthi ngijule mangiyenza hayi into engizokwenza kube lula yonke into kumele ngihlale phansi ngiphendule ucingo ngibuze yebo nisaphila ukhokhelile ukuthi yeah okay ke kwenzakalani ke la ephupheni lakho manje nakho ufisa ukuba yona lento ka diesel lo ishidlo umakhenika ka diesel then kwenzakalani la ephupheni lakho okay ngaya esikoleni it was 2021 ngayenza i-diesel mechanics ngawenza u-N1 ngawuphasa ngawenza u-N2 base bayijija lana ke esikoleni bavele basifakela i-drawing mina ukudweba angikwazi if ungangithi angidwebe nasesikoleni kwakumele ngiyenze kwayona ngikhumbula la into engithi beyenziswa usenene yaxabana la kuthi ukudweba angikwazi because nala technology ngangishawa njalo babe ngishaya njalo ukudweba cha ayi iyona into engihlulayo ngizosondela la kuma kancane iyona into engihlulayo nje ukudweba yaxabana lapho ke ngase ngachezuka ke ngabuyela ngala ngoba ngala akudwebwa lutho esikoleni esifanayo yes washintsha i-course no angishintshanga khona ngibese ngiyishintsha phisi ngibese ngishintsha ngaphandle sengenza ini ibe skill sodwa ngenxa kokuhamba kwesikhathi kuye kwenzeke kanjena ke makuhamba isikhathi mina ngabona makuhamba isikhathi ngabona ukuthi lento okuhlala ediskeni izongibambezela so manje angizami ukuthi ngijombe ngenze okunye ongekusangihlalisa ediskini but kunginika iskill so ngahamba ngayowenza i-welding ngayenza yaba iskill sodwa ayihambanga na theory yazi asibuyele emuva kancane futhi ake sibile la kwefamily as ukhula ngizwile uthindile ukuthi uma esekhona so kusinika isithombe sokuthi umama akasekho but ngesikhathi kwenzeka yonke lento bapha abazali bathini ubani lo oyi-support system because ngiyacabanga nje ukuthi kuthina kwangabe umsebenzi into enkulu kabi leyo sesikufakile la kule sikole manje yokwenza ukuthi usuyajika wena usuthi usufuna futhi lekuthile nje kwangeke kwenzeke naleyo diesel mechanics so don't imuntu loyo siyazi leyo nto leyo so ubani labo nabo la ekhaya uthi umthatha lama decisions lawa and bathini ngale journey oyikhethayo okay ngibuyele emuva nje ubaba wami washona I was doing grade 1 eBongo okay enza i-teaching my father was a teacher uma ushone ngenza ugrade 10 eNdengetho it was 2018 ngo-April bobabili bashone ngo-April omunye umhla ka-16 omunye umhla ka-11 so kubona uma waye happy ukuthi ngiyowenza i-physics esikoleni uma wami wayeyenza na i-physics esikoleni so wayenza manje ngomsebenzi uma waye u-teacher naye kwakuhlangene nothisha yeah okay yeah ingane zesport ingane zothisha so bobabili ke bebengekho esidini but then
for i-backup system enkulu bekukhona umamncane nogogo ekhaya. If ngenza ama-decision bahleli bebuza ukuthi yini osufuna ukuyenza manje, yini oyenzayo, they always encourage me ukuthi lento engifuna la ngifuna ukuya khona ngiyaya noma yini. Yeah. Yazi ngiyacabanga lento thina sesigugileke Nkosi yami umuntu aguge athe segugile but still usenabazali kusho ukuthi abazali sebeguge kakhulu. So if your parents abengaqhamuka njengamanje abone lo sukhona abone lokho kwenzayo, I'm sure ukuthi bangaba proud. Very proud. But wena ikuphi kongakusho kubona nje ake sikunapha sibabeka la njengamanje nangu mami nangu teti la, if you were to say something to them ungathini? Mayelana nami ngababuza ukuthi why behambe early kanjena guys. Ubaqinisa amacala? Yeah, yeah, for umuntu ngingathini, growing up without parents it's very hard. People what they must know ukuthi it's very hard, and kuyisilonda singapholi kodwa kuyajwayeleka akupholi. Even if 12 somdala kangakanani akupholi kuyajwayeleka, because ngaso sonke isikhathi if you have 500 to 10 uyashutha into 500 ubukhona uma mhlawumbe ngabe ngimthengela amazambane ngabe ngimthengelana okhona usuke ezokujabulela ku-appreciate, but ngicabanga ukuthi ufila more special if kukhona umama. Yeah. But ke asijabule ngoba ke abaphoxekile. Yeah. Okay ke usiyafika ke laphana uyasishintsha iskin njengamanje usungena la kule ibizwa ngani welding. Yes, it's welding. Then waqeda khona wahamba waya kuJomoya. Yes. Wafika ke uJomoya wakazi uthi ke akufundisa ngempela yena ngisho laba bemfundisa ngokudlala asingabathi credit but wafika ukufundisa ngempela. Yonke ijourney iba nama obstacles. Iba nama challenges zakhona, especially ngibuka wena as umuntu osifazane as a young woman. Ngingazika abantu sebecabanga ngeindlela ezahlukene manje. Imapha ama challenges ongathi uke wabhekana nawo. Mina nje yokuqala the first time ngikubona ungitshela ukuthi wenza lo msebenzi, I didn't believe it. That is why we are here today. Ngizange ngiyikhole nje le ndaba yakho. So imapha ama challenges abantu bakubuka kanjani, bakwamukela kanjani? Yakuvuma umuntu ukuthi uzoxoxa into zakhe la noma ushisa into zakhe noma besabona ukuthi we le ntombazane engingakusho ukwenza welding njengomuntu wesifazane kune advantage enkulu, because wonke umuntu mangabe eqala ukuza ukuthi umuntu wesifazane ufuna ukubona nomlingo okwazi ukwenza, ufuna ukuzibonela yena ngehlo lakho ukuthi wow lo muntu lo ngempela kanti uyakwazi ukuyenza lena. So imaka sikhuluma uqiniso. So ngobani laba besilisa noma besifazane? Isikhathi esiningi abantu besilisa. Okay, I knew. Kubeka isikhathi esiningi abantu besilisa. Yeah, ngiyasazi ukunezathu. Asikakhulumi ngaso. Siyanibona bafethu, siyanibona. Isikhathi esiningi abantu besilisa ya. Then ke ngale kwalokho any other challenges abakhona? I wouldn't say there's so many challenges. Shame. Yeah. Wow, ama challenge engawasho ukuthi abantu abafuna ukukhokha. Abafuna ukukhokha shame, bayithanda izinto ezinhle, bathanda into eshibhile futhi at the same time, but then ilokho kuphela. Uhlala ufuna i-discount. Yeah. Uyasebenza? Yes. Usebenzile i-company thile? No. Okay. So isikhathi esinganani usebenza manje? It's been 3 years. 3 years. Yeah. Let's talk about ama highlights. Singabheka ama challenges kuphela. Kulo 3 years kupho ngathi kube i-highlight yakho ye-career yakho. Into obona ukuthi yabona mhlambe lana ngathola umsebenzi weyizumbule engaka because ngiyazi into ehlala ijahe isikhathi esiningi kuyimali. It was 2024. 2024, 6 months wakhona was so special. 2024 was special, shame. I won't lie. Ngenile imali. Too much. Ngikhumbula it was from June kuya late 2024 ngo December. Yeah, December. I got a customer lali foreigner, I remember. Lali foreigner lathi licela ukwenzela umsebenzi wamagate phakathi endlini.
so lalinovrandi, so lineyingane lifuna ukuvala le gap le yengane. So umsebenzi usuwonke it was like 12,000 rand. Ngathi ngingakakhulumi nje kaningi ngisamtshela iprice, wakhipha ifone wathi account number ngayisho, same time wifi yonke imali. Usebenza soholile? Sengisebenza nengcindezi kune pressure ukuze kumele ngisebenze ngisheshe iyaphela imali. Yeah, cause enye into eyifiye enkulu ukuthi usebenze yonke imali yomuntu isikwena, kuyinkinga too much lokho, cause into ezowenzeka imali iyadleka ngomba. Yeah. And makunemali uhleli ngama challenges. Yazi khona into eyishoyo ebuyisele emuva into lesike sakhuluma ngayo ngesikhathi sikhuluma ngoJomoyo. uJomoyo was a foreigner, wakuvulela izandla, wakusiza. Then nanti le custom elikhokha imali ngalendlela. Yes. Ethokozisayo. Yes. Le foreigner. Yes. Guys, don't you think khona into esingayicosha esingayifunda kulabantu bangaphandle ngale kokuthi sihlale silo? Ngiyazibuzela nje to anyone kuba comments la ngapha ngezansi, maybe you can comment usho ukuthi ke wena ngokwakho ukubona akukho yini esingakucosha kulabantu bokufika nabantu bangaphandle. Siyavumelana abahambe laba abakuleli ngokungemthetho balungisa into zabo bese yabuya, but uma behamba ikuphi esikucoshile kubona? Singalokhu sakhala sibheke izinto ezinegative kuphela. Ngikukhumbuze uhambo la journey with me uSithembiso ngokaSibisi, sihleli nentokazi uNomfundo wakamkhize owenza iwelding. Okay ke Nomfundo, asiqhubeke njengamanje sibheke ngokuthi ulawo khona ubhekephi. So ufikile lo ufuna ukuya khona empilweni, because ngibuke age yakho you're still young. Uma ukuthi una 24 kusho ukuthi ke njengoba ula njengamanje ithini journey isiphelile noma luthini uhambo la journey sibhekephi kuleminyaka ezayo? Yeah, angakafiki la ngifuna ukuya khona. Mangibuka ngakaboni futhi ngisazofika, so kusakuningi kusamele ngithi ukulungisa nyana. I think samele ngiphinde ngithi ukubuyela esikoleni njengegama lami, but mabethi kuNomfundo nemfundo ibonakala. Yeah. So ukuze ngifike la ngifuna ukuya khona ngicabanga ukuthi kusamele ngithi khulu kuqhwa kancane futhi ngibuyele esikoleni ngithinte la ngingathinta khona ngibone ukuthi kuphe kuzophuma. Yazi there are so many young people abaku age yakho njengamanje othola ukuthi bafundile bano matric, bavuka ekseni, bangazi kwenzakalani, umuntu ayihlalele ezitolo, umuntu angabi na direction, abanye baze bagcine bengena kuma drugs. And you said something, you say you have a child? Yes. Ungakanani? Una 5. Yes. Okay, bengisenze ibalo phela ngingazazi bengisathi okay waphuza kuneminyaka emingaki, because ke kuthiwa it was 2021 ngiphuma esikoleni ka matric. You were 19. Yes. Then kwenzeka kanjani ukuthi uphinde uvuke uyithathe uqhubeke? Because abantu abaningi once wanengane and wathola nale mali lekhona le mali leholwayo uvesathi umuntu ayike ubona noma engashongo but ubona izenzo ukuthi yabona lo muntu usecomfortable ngale mpilo la iphilayo, osekwenza nje ukuthi ayilandele le mali abesehlala ekhala ke ngogovernment ukuthi anko semhulumeni akasenzeli lutho, but kube kusho umuntu ohleli phansi. Ubalo sithintayo futhi manje yabona abantu abangayicuphi ikhala mina phakathi ay asimvale lo sobuyela kuyena. Ngicela ungibambele. Okay, bese sekulo mbuzo ke loyo ukuthi wena ngoba ngibona ngathi uhlukile kunabantu abaningi abaku age yakho. Okay, into engingakutshela yona ukuthi mina with spare time sami I listen to music a lot. And I listen to a lyric. So there is this song Yamlindo athi ufuna ukubona udaughter afunde multiracial schools. Wow. You see, so I said to myself kumele ngilandele le lyric. Kumele ingane yami ifunde la mina ngingafundanga khona. Wami umntwana ufunda eMaran Park le eZansi eMamdekazi. By now
akekho la ngifuna abe khona, but one step ahead, because my primary was eBongo, emveni kwalokho i-secondary yaba Sendengeti. So yena uhlala edeskini neNdiya, of which that is a one step ahead. Isingisi usikhipha ngamakhala. Not as such, but then ungcono nawe kuleyo age leyo. Ngobe nezwa ke njalo baculi ukuthi bafetha ke imculo phela into enompondo. Ukuthi akakavese yake le studio amoshe studio time ake imculo uthi uQuincy Jones ngekumazi Quincy Jones ngekumazi Quincy Jones omunye woproducer abaphezulu sadlule emhlabeni. Kwelinye lamaculo akhe uthi what good is a song if it has no message to bring. Aphinde athi uLauryn Hill kwelinye lamaculo akhe ukuthi what's the point of wena ucula, because lento icula it doesn't move me, ayenzi lutho empilweni yami, yabo. So siyababonga abaculi abanje kuthiwa uMlindosi. Yes, uMlindo the vocalist. UMlindo the vocalist. Siyabonga kakhulu uma kusenabaculi abanje ngalabo. Sakhuluma lokho nje khona kade ngikhuluma naye nangemva kwecamera ensukwini. Uxolo besikhuluma lento yomculo. Uxolo yakhumbula ngiyichaza ukuthi besilalela uLauryn Hill. Ngithi asilalele phela ama lyrics. Umuntu akangajabuliswa nje yinsimbi nokhehle egumi. There's a poet ngomunye unyaka nomfundo eyathi sesidanse kwanela sabantu abamnyama. Uma sesidansele phela sonke sihlale phansi silalele sicabange singalokho nje thina sitholakala emgidini nje kuphela. Kuyazi ule khona thina ziyabuya nje kuphela. So kuyangithokozisa ke to have someone ocabanga ngaleyo ndlela. To a young person nomfundo oku age yakho, because ngiyakholelwa ke mina emazwini kakhulu. Kutheni amazwi ayakwazi ukuthi akho umuntu, amazwi akwazi ashintshe umuntu, and amazwi akwazi ashabulala umuntu. To a young person njengamanje oqeda umatric last year, oqeda umatric kanye nawe because bakhona, but othola ukuthi uhleli ubona sengathi akwenzeki lutho empilweni, ungathini kuyena? Okay, into engayisho kumuntu oqedile umatric osawuqeda kudala nabasemathesha. Mina I have sisters ekhaya, my younger sisters and brothers. Ngihlele ngibatshela ukuthi if you go to school manje thi uyofunda manje, make sure ukuthi ufunda into ezokwazi ukuthi uyasebenza kamlungu awusebenzi iyangenisela income. Kuba buhlungu ukuthi ubone umuntu ugqokile ijazi unejazi wafunda tertiary and stuff. But then lento ayifundile noma ayifundele ayimfakele imali. Yabo, sekumele azashintshe angene kokunye, angisho ukuthi okunye kusuke ku wrong, but then lento asuke eyithandile from the first start akuseyona le ayenza njengamanje. So sengathi wonke umuntu ohlele ekhaya noma ophuma esikoleni ubengazifunda azazi ukuthi ufuna yini ayithandayo, yini ayenza the best and ulandele yona. No, kuyezwakala. Sithembe ukuthi ke onendlebe kusho njalo uyasonto. Kusho njalo emasontweni kuthiwe onendlebe uzwile lokho akushoyo umoya ebandleni. Akusho ukuthi ke this time sithi onendlebe uzwile lokho akushoyo unomfundo. Nomfundo asingakubambezeli. Sibonge kakhulu kuba nawe. I hope wonke umuntu obukele kukhona into azoyicosha, khona into azokwazi ukuthi ayifunde imphilise, because okubaleke kakhulu ngohambo la journey ukuthi sifunde ohambeni lomuntu ngamunye singagcini nje kutheni silokhu sakhala sibalisa. Any last words obafisa ukwasha abantu mabefuna ukukuthinta befuna umsebenzi wakho bakuthinta kanjani? Okay, ngiyatholakala ku WhatsApp. It's 062 809 305 3035. Leyo number iya WhatsApp iyafoneleka futhi. Akusiyoka inamba. Ngiyakubona njalo lobuso uyibhalile. Uyazi na ukuthi uyibhalile no banjalo phela. So akusiyona ke inamba lezo zinto. Kodwa mhlambe angingasho mina. Mhlambe nabo bangeza. Laba bayithathela lokho na. No. Oh okay. Ngiseke maybe kuyakuzamela. Akuhlangani kube strictly business. Strictly business.
Okay, that is uhambo la Jenny ke episode yethu namhlanje. Ngazi ke noma uyophinde ibe khona enenye because yenzeke ngenqaphephe le yanamhlanje kube yiphutha bese sithi sivalile le chapter kodwa kwaphoqa ke. So ke siyabonga kakhulu. Qhubeka kuseseke, press lapha na like, press usubscribe. Ushare and indaba ezimnandi kakhulu as much as sizoyifaka ku YouTube njengoba uyibona ku YouTube njengamanje, but ke we have our own channel njengamanje ebizwa ngokuthi Ezasekhaya TV. So please ilink iyavela la ngezansi, go there, imahala okwamanje, but ngokuhamba kwesikhathi uzobe khokha ke phela imali ye subscription injalo ngenyanga, but ke okwamanje isavulelekile. So please go there, ulalele radio. We have a radio, as you know, Fly Radio, akhona ama shows ethu every day, ulaleleke nakhona iFly Radio. Ngena lapha ke ku Google ubhale lapha PHLY Fly ubhalwa kanjalo. Do you listen to Fly Radio? Uzothi bengazi ukuthi ikhona like radio ngilalela inhlobo, but you listen to music, but radio ngilalela. But ke indaba ezimnandi ukuthi kushintshile namhlanje from today uzolalela radio. Siyabonga, thank you. Yeah, so ke kube kanjalo ke ukwazi ukuthi ke usithinte laphana kwiFly Radio. We have incwadi zikhona, incwadi edayisayo, a soft copy, hard copies ziyatholakala. Uyasithinta enambeni 0614017076. Ngale kwalokho ngaphambi kokuthi ngiphume ngicela nje ukudlulisa ke amazwi enduduzo emndenini laphana ke kaNdoni Hadebe. Kunentokazi laphana kuNtomfuthi Ndoni Hadebe bomsakazi laphana ke kwiNanda FM. Sisebenzile naye kakhulu kuma radio stations ahlukene, sizwile ukuthi udlulile kulonyaka. So ke nje kuleli sonto nothi kulonyaka, so sizwile ukuthi ke yeah senzekile leso simo. So nje sithi emndenini nakubalaleli bakhe akade bemthanda kakhulu laphana ke emsakazweni ahlukene ayisebenzelile, sithi nje akwehlanga lungehli indlela yethu sonke esizoyihamba. Nomunye umndeni kunomunye umndeni lapha wakasicebi wakaGumede ubani Dlamini. Sicebi uDlamini. Yes. Okay, sicebi Dlamini no Gupta. Gupta uyafihlwa today. Sengathi abakhona bangafihla kahle. Usicebi ufihlwa kusasa. Yeah, so ke siyafisa nje ukuthi nabo bonke abanahlekelwe izihlobo zabo ezisishutha ku Friday, siyazi ukuthi nge weekend ke kuzobe cancela laseClarot. Bese ngimangele nela kade yezi yini uma khuluma into eseceleni. Okay, kulungile. Okay, ni cancela uba nomnumzana uKeke Khwela. Yeah, so nakuyena siyafisa nje ukuthi umndeni ududuzeke nabo bonke abantu, sikhuzeke Nkosi yami, sesiyakhuza sekuvela ukuthi umuntu osegugile, sikhuza ukuthi as we are approaching ama elections ngomhla ka4, akiphele lento yokubulalana kosopolitiki Nkosi yami, because ngendlela ababulalana ngayo bebangiyikhundla, and okubhlungu kakhulu ngizoyisho, okubhlungu kakhulu nibulalana kanjena nibangiyikhundla ezinihlulayo. Until next time, God bless.